welcome back to Sunday Live Channel. Thank you so much guys for tuning in. Ilokhu ingene njalo imiyalezo enduduzo emndenini esihlotsheni nakubangani baka Scelo Mbokazi be umfundi wezindaba Ukhozi FM who passed away after ukugula isikhathi eside. Omunye wabasakazi bokhozi FM uSigqemeza Mbatha have shared imininingwane ye memorial service neyokufihla kwakhe Mbhishobhi omkhulu njengoba ebezibiza kanjalo. Memorial service guys izoba nge-16 zika June 2022 isikhathi u3 ntambama kuya ku8 ebusuku indawo eThekwini Community Church 163 Anthony Lembethe Street Durban 4000 bese kuthi ifuneral yakhe izoba nge-18 zika June 2022 isikhathi u8 ekseni kuya ku1 emini indawo kukwa Mbokazi ekhaya kwaMbokazi eMandeni esigodini sakwaNgqofela emacambini. They also shared ke ama direction kulabo bangakwazi ukuphumelela emncwabeni laluphumule ke Mbokazi Donda Nxele Sontuli Lwandle aluwelwa luwelwa izinkonjane zona ezindize emafini phezulu. Umsebenzi wakho uqibile uqedile ufezile sobona next scene kangaka benginiphathele khona namhlanje nibe nelanga elimnandi.